uLusando umfana webhova akazimisele ukucula namakhosi ngaphambi kokuba aqala azidumele yena. Bafethu, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel yami ehamba phambili iRed Inkeze lami igama umfeze kuNtuthuko Khumalo bathi la sibona amagumede. Mawukuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, uLusando umfana webhova uthi ngeke yena akazimisele ukucula nabantu abangamaqhawe ekubeni yena angakadumu. Ukusho lokhu nje kwenye yama-podcast akade naye laphana kwi-Real TV1 ebuzwa zinsizwa laphana eziphethe lolu hlelo ukushilo ukuthi yena akazimisele ukucula nabantu abadumile ngaphambi kokuthi yena aqala azidumele ngenxa yokuthi yena kuzothiwa ngabe waphakanyiswa ubani mangabe mhlambe esephakeme. Uthe uzimisele ukuthi acule ingoma zakhe ebese iyazikhuphula ke mhlambe masafika ezimeni lokuthi eselingana nabo laphana noma usesondele kubo bese yabasondeza ke eduze kwabo, nanokuthi uzothiwa usekhetha uhlangothi ke mangabe ecula nabo amakhosi ke lapha. Yona insizwa ikhulume kanjalo uLusando umfana webhova. Mawukuthi mhlambe uyafuna ukuzwa kabanzi ngalolu daba, shona laphana kwi-Real TV1 okuyi-channel ozoyithola ikulindile ke laphana ku-YouTube. Ngaza kwethu bekulona udaba benginika lona namhlanje kwezenkezweni. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukulike nokushare kanjalo futhi nokusubscribe okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku lomnandi, niphathe kahle, nginithanda kakhulu.